Satsho sangena thina singalala endleleni nazi indaba ze1KZN TV naze ehamba phambili namuhla. Isilo sibhula yokudayiswa kweindawo edukuduku. Amatekisi amabanga amade asemingankomo. Kanti abakwaSomopho bathi inkosi isasesihlalweni. Nina bendlula mithedla kwezindi ihlahla nazi indaba ze1KZN TV siyanemukela. Isilo samabandla onke indlula mithi yamakhosi sihambele kokuqala nxa endaweni yasedukuduku eMtubatuba enyakatho kwaMthaniya lapho behlanganeke khona ke neinduna zesizwe zabakhwanazi kulandela udaba lokudayiswa kwendawo ngokungekho emthethweni. Kuzokhumbule ukuthi le ndawo kugqame kakhulu ukudliwa kwendawo zabantu ngabathile. Isilo samabandla isilo misuzulu kwaze lithini igxobe emhlabathini wesize sakwaMpukunyoni edukuduku eMtubatuba namuhla nokuyilapho ke sifike sabusisa umhlaba wesizwe sakwaMpukunyoni sabe sesiphendula nesoyi sendawo lapho sizokwakha khona. Ngalokhu ke endlini kaNomathiya engiyasendlukulu esihlalweni nasegameni lesihlalo sikaZulu ngiyawubusisa lo mthatha wona oyohlanganisa umoya wendlu kaNomathiya nendlu kaMpala. Ngalokhu ngiyawubusisa lena besisilo lomhlabathi. Inkosi yesizwe sakwaMpukunyoni inkosi uNtokozo Mkhwanazi ithi kunyathela kwesilo kulendawo kuyisibusiso esikhulu esizweni kanye nomphakathi wonkana. Namhlanje ke bekade sinengonyama yethu thina amaZulu bekade lapha ke esizweni sakwaMpukunyoni esigodini sasedukuduku. Njengoba abantu abaningi bebona ingonyama kade iphendula isoyi. Ingonyama ibizwa ubusisa lomhlabathi lo walapha esizweni sakamkhwanazi lapha kwaMpukunyoni. Bese ngiqinisisa nanegunya lokuthi noma bekuphi efisa ukwenza lapha esizweni noma kulomhlabathi lona ngokuhlangana konke nabakhwanazi nendlunkulu ukuthi ingakwenza ingonyama. Asithokoze kakhulu esikholo ukuthi emva kwengonyama inyathelile nje sayibona iphendula isoyi kusho kukhulu lokho phakathi wesizwe sakamkhwanazi nasemphakathini nje wonkana. Le ndawo yasedukuduku ibe sematheni kamuva nje ngodaba lokudayiswa komhlaba ngabantu ke ombangekho emthethweni. Inkosi yesizwe ithi benza ngakho konke kusemandleni ukulwisana nalezi inkinga ezibhekene nendawo yasedukuduku ezibonakala ziphepetheka. So ukudayiswa komhlaba kade kukhona bekwenziwa abantu noma igila mkhuba khona ngoba siphila phakathi komphakathi siphila ngabantu abahlukahlukene ngokwembono nangendlela ababenza ngakho nabantu nje abangakholele ekutheni kumele bayiphathe ababuye beyiphule imithetho. So ukudayiswa komhlaba kade kukhona la bokwenziwa zigila mkhuba engekho emagunyeni. Sizama ngonke kusemandleni ukuthi sithobe ukuthi ukuze sikwazi ukuthi kuxazululeke lokho umuntu osemagunyeni ebosemagunyeni ongekho esemagunyeni engabikho semagunyeni. Inkosi ibiyisiqinisekisa isizwe ukuthi ke iyodwa inkosi yesizwe sakaMpukunyoni. Angikusho lokhu ngicwala umlomo ukuthi akazi ngize ngibange nabantu bakaNcube. Abantu bakaNcube ibona babehalela ukuba ngamakhosi. Ilelizwe leli elakaMkhwanazi kusukela nasemandulo kusukela noma yinini. Akazi ngize ngibange nabantu bakaNcube kuthiwa khona umbango owawukhona nganyobanga nomfowethu sibanga ihlalo lesesikhona lesa kaMkhwanazi. Izwe nje lakaMkhwanazi nje lisuka lene emfolozi lize ziyogcina ngolwandle lize liyogcina lize liyogcina ngolwandle lisuka emfolozi lize liyogcina ngehluhluwe ize lakaMkhwanazi lena njengoba nasi nje nasizwe sonke ukuthi inkosi enomasipala kodwa inkosi uMtubatuba municipality inkosi yakhona iyo yedwa lo ayikho enye inkosi engishare nakho lokho. Ezindabeni ze1KZN TV nginguSamkeliswe Nqulunga ngisedukuduku eMtubatuba. Bakhunjuzwe ngokuhlonipha imithetho emigwaqo abashayeli bamatekisi amabanga amade. Lokho kwenzeke ngesikhathi isikhulu zalo mnyango wezokuthutha kwaZulu-Natal zihambele irenki yamatekisi Durban long distance eThekwini njengokulungiselela impela sonto yephasika. Ungqongqoshe ekhuluma nabezindaba uthi bagculisekile ngesimo sezimoto abazifice kule renki. uDurban long distance ke enye indawo ezibalekile kusifundazwe sethu ngokuthi bayicornerstone kwi long distance kunabantu abako Ladysmith nabantu abako Nongoma kunabantu abako Goal isifundazwe sonke. So ukutshela ukuthi kufanele sibabone sijabulile ukuthi ke amatekisi asesimweni esikahle nabo driver basesimweni esikahle nama passengers abukeke ejabulile. Uma ungabheka nje kusasa kuzobe kugcwele kakhulu abantu sebe emaphasikeni. So iphasika siyalilungiselela before ngicabanga ukuthi ke sizobe sinamaphoyisa almost ala
3,600 mosohlanganisa no-RTMC, u-RTI wethu, uShanela nama-processes aka-SAPS ngoba sifuna isifundazwe sethu sibe nokuphepha. Siya-emakha nje ukuthi-ke uma kungenzeka ungabi nazo ingozi KwaZulu-Natal, abatshali bezimali bazoba baningi, abavakashi basuke bezoba baningi ukwenza isimo sethu sibe ngcono. Abaphathi balo association bathi izimoto zabo zikulungela ukuba semgwaqeni futhi nabagibeli bangabi nalo over lokuthi bazoswela izimoto njengoba ziqashiwe abantu abaye inkonzweni. Umsakazo nabalaleli nabagibeli thina hleze sekulungele kakhulu lokho ukuthi silayisha abantu ngoba na uMC usekwangena wayibuka imoto ukuthi hayi akukho la engalala khona ingozi kuphela engaba khona njengoba ngeke ngisho nje kodwa nje ngokulungela ukusebenza hayi sokulungela emakoti. Kanti uDuma uphinde wathola nethuba lokukhuluma nabagibeli ehambisana noAyanda Msweli osengumethuli wesiminyamenya ngokugunyazwa ilo mnyango. Sandla phakathi. Niyaphila. Yayibona uzongibuyisela yona nduni. 10 rand. Iyaphila siyakuphi nongoma. Iyakwanongoma eswendabayo. Ihamba manje. Udrive wemoto wayesondele eduze kimi. Umshayeli wemoto. Uyakwanongoma eswendabantu. Yini iqhaza eswendabantu? Manongoma akekho umluku. Sanibona ngaphakathi. Niyaphila. Sana vele kuyophasikeni. Niyaphila lokhuza. Niyaphila. Unganihlale lethi ngifuna ukubona ubhuti omdala umgwaqo wangakithi uyaphetha. Nangu lo bhuti omdala ukhona. No, ubhuti omdala. Kanti izinhlelo zokuqapha isimo semgwaqo ziyaqhubeka. Kutebogo Sibisi, uzindaba ze1 KZN TV, kuChannel 261, ngiseThekwini. Indlu yobukhosi bakaSomophe emagcekane empangeni enyakatho KwaZulu-Natal isiqinisekise isizwe sasebathenjeni uthi inkosi uMinenhle Mthembu iyona esahleze esihlalweni. Lokho ekulandela ukusabalala kwendaba zokuthi kimisiwe esikhundleni ngemuva kwensolo zocansi nongaphathi ngendlela ebhekiswe kuyona. Umfowabo wenkosi omdala uvele enkosini Mthembu uthi inkosi iyaqhubeka nokwenza umsebenzi wayo wesizwe. Ngesikhathi saqhubeka kuphenyo oluqhutshwa ngumnyango wezokubusa ngibambisana nezindaba zomdabu KwaZulu-Natal ngeinsolo eyibhekiswe kuyona inkosi. Indlu yobukhosi bakaMthembu emagcekane isolo umnyango wezokubusa ngibambisana noholi bomdabu KwaZulu-Natal ngokubahambela phambili ngaphandle kolwazi lwabo ezindabeni ezithinta isihlalo sobukhosi basebathenjini. Lokhu kuvele ngesikhathi indlu yobukhosi bakwaSomopho ixoxa nabezindaba ukwazisa kumphakathi ngezindaba zakamuva ezisabalele ezithinta isihlalo. Okwamanje umnyango uqhubeka kuphenyo lwezinsolo ezibhekise kwinkosi yesizwe kaMthembu inkosi uMinenhle Mthembu ibhekene nezitsolo zocansi kudaba lusenkantolo kanye nezitsolo zokungaphathi kahle umkhandlo wayo. Kodwa into eyenzeka kwathi ngomsombuluko uma sekufikiwe sasilinde ukuthi uzoba khona umfundisi ungqongqoshe wezokubusa akafika. Kwaba sekuba khona ke ithimba lakhe elaliholwa ubaba uNdoda Biyela wakhola lapha endaweni. Akubanga khulunywa ngodaba lolu lokuthi uphike lo muntu owayebethe ungqongqoshe akalethwe noma ke thina sasiphethe abantu kodwa into engazikhulunywa nje ukukhulunywa leyo into wafika kwahlalwa nje phezulu kwayo safike sathulelwa ummeli. Inkosi uMinenhle Mthembu iyona esesihlalweni ngemuva kokusabalala kwezindaba zokuthi yehlisiwe esikhundleni ngemuva kuba umnyango soxisile isinqumo sawo sokumiswa kwayo ukuze kuba kuphothula uphenyo lwezitsolo ezibhekiswe kuyona. uCogt wafika cha umphathiso MEC esimhlonipha kakhulu umfundisi uButhelezi wasichazela ukuthi cha ngoba bebiza abathembu nje ubabize ukuthi abathembu ezokhulumisana nabo. Akukho abantu asibe kunento engathi ngasibe nenhloso ngasibe ezimbi ngabathembu kodwa usazoxoxisana nathi abathembu kodwa sekunezinto ezimvimbayo. Wasinika incwadi wasikhombisa incwadi nayo incwadi esenayo isivimbelo ngathi I don't know not isivimbelo incwadi ngazi babameli benkosi yabuza inkosi iyayazi incwadi yathi yes iyayazi
wathi uButhelezi umphathiswa ongqongqoshe wethu umfundisi uButhelezi wathi cha ngoba sekunenkantolo sekunencwadana ekhona akasakwazi ukulwasimbe usengaqhubana ludaba ngwaselwe ngaphezulu. Unobhala wendlu yobukhosi bakwaSomopo uKhayilisha Mthembu uthi ngemuva kweziwombe ezididayo indlela kumnyango osebenza ngayo awusabuthembe kupholi bomnyango ezokubusa ngibambisana noholi bomdabu KwaZulu-Natal. Manje uma singathi sine faith kukhokutha ngabe siqamba amanga ngoba lolu uphenyo aliphethe uliphethe kodwa ungqongqosho bese kade evela inkosi eyehlulelile okungenzeka ukuthi khona lapha aboniseke khona ukuthi mhlawumbe umthetho akawulandelanga ngendlela iprocess akayihambise ngendlela ethile kodwa uma kuthiwa kuyenzeka kuqhamuka esinye isinqumo esayidini likangqongqoshe sekungasishayisa amakhala esayidini lethu. Inkosi uMnenhle Mthembu indlu yobukhosi bakaMthembu iqinisekisile ukuthi ke iyona ehleze esihlalweni ukubusa kesizwe sakaSomopo. Asideshelele itolene nabesilo siyabuya futhi nezinye zindaba. Asibonga siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZN TV nazo ke izona ehamba phambili namuhla. Isilo sibhula yokudayiswa kweindawo edukuduku. Amatekisi amabanga amade asemingankomo. Kanti abakwaSomopo bathi inkosi isasesihlalweni. Inkantolo kaMantshi yaseMgungundlovu ihlehlisela umhlanzi isikhombisa kumbasi icala kaMsolo waziwa ngoKate Shake oneminyaka ngama-39 39 yobudala osolwa ngokugwaza ubulalo wenkosikazi wakhe uAleka Shake waseNodele eMgungundlovu. Ikhansela le-IFP ngaphansi komasipala kuMsunduzi lithi kufanele abekwe amacala amathathu lomlisa njengoba lo wesifazane ubekade-ke ekhulelwe amawele. Inkantolo kaMantshi yaseMgungundlovu ihlehlisela umhlazi isikhombisa ku-April icala lomsolwa uKate Chetty osolwa ngokubulala lowo owayeyisinqanda mathe sakhe uAleka Shake waseNodele nobephinda beumhlengikazi kwisibhedlela saseNodele. Ikhansela le-IFP kulo masipala lifuna bekwa amacala amathathu okubulala lomsolwa njengoba lo wesifazane ubesithwele izingane zamawele. She was attacked and stabbed to death while she was fetching her 6-year-old child from her ex. He stabbed her while she in a state of her pregnancy where she was pregnant for twins. So we are saying that he should be charged for triple murder. And next week is the bail hearing and we'll be here again in numbers with the community and the supporters to demonstrate to the court that his life is at risk, he's safer inside, no bail, he must stay in jail. And we're also going to request the court to set examples for this kind of brutal murders where he must get the highest term of sentence. Leli khansela liveza ukuthi kumele inkantolo imjezise kabuhlungu yenza isibonelo ngayo ukuze kuphele udlame olubhekise kwabesifazane nezingane. And government must demonstrate and show support and full force for this kind of behavior that is not accepted, and we will not be silenced. We will continue to rise in our numbers against people like this. There is no place for them in our society, and whether he was drugged up or whatever the reason was, there was no excuse. Khona manjalo amanye amalungu omphakathi abephume ngobuningi bawo ebhikisha inkantolo ukuzola leli icala labasolwa abayishumi abadlwengula intombazane eseCobsville uThandazile Mhlanzi. Ucala kaSiswethu uThandeka Mhlanzi owenye umyezwa abafana abawu10 khona lapha endaweni eseCobsville. Sizozama ukuqinisekisa abafethu abakhona abuyibona abamdlengula njengoba sakabo kwabosha abawu2 abalanga enkantolo njengamhlanje nje bazoqula nje sizobaqindezela ngihambisana nomnyango lo omele GBV inhlalo ukumezela kwabahlali. So sizogcindezela kakhulu nanokuthi amacala kanje siyaqinisekisa ukuthi abantu abasebenza igigaba kanje mabangakwazi ukuthi bephume bethola ayibheyili ngaphandle nanokuthi njengoba sila sithi thina abantu ababagcindezela abantu mababolele ngaphakathi ejele asikwazi ukuthi singabavumela begcaluze ngaphandle. Izindabeni z1KZN TV bikuThabani Maphumulo eMgungundlovu.
Sexwayisa ke ivakashe eMnambithi ukuthi ke ukulungiswa kwemigwaqo kangeke kuphazamise inhlelo zabo njengoba ngama-holiday ephasika. Imeya kulo masipala uZamasibisi uthi mningi imigwaqo elungiswa kuleli dolobha ngakho kwabanxusa abayishayeli bezimoto kubacophelele baphinde baqikelele ukulandela imithetho yomgwaqo. uBhovungani uthi amaphoyisa azobe ephume ngengane. Oyimeya yomasipala iAlfred Duma uZamasibisi usedlulise isixwayiso esiqinile kubashayeli bezimoto kanjalo nalabo abahamba ngezinyawo ukuba babekezele isikhashana ngalesikhathi amaholiday ephasika ngoba kulungiswa imigwaqo edolobheni. Esisifica kabi ke lesikhathi dadwethu nakuleli dolobha lakithi kunesiphithiphithi esikhulu sokulungiswa kwemigwaqo njengoba ubona neka masipala imigwaqo yalungiswa nomgwaqo omkhulu uN11 onqamula khona la edolobheni uyalungiswa. Usho ukuthi isimo sokuhamba kwezithuthi akusona isimo esijwayelekile. Kodwa ke siyafisa ukunxusa kubantu bakithi ukuthi asinikele sonke sizibophezele ekuqinisekiseni ukuthi izikhathi zamaholiday njengawo lawo ephasika namanye amaholiday ake afika nasazofika asizenzi kube izikhathi ehlalisa imindeni yethu ihlale lovalweni. uSibisi uphinde waxwayisa ukuba kugwemwe udlame emphakathini. Siyabacela futhi ukuthi ngoba siyazi ukuthi kuzoba nemicimbi siyacela ukuthi mabe semicimbini umcimbi awube umcimbi kungabi inkundla yabantu abaxabana egoli bese bethi siyobambana emakhaya. Imicimbi yabantu ayisukoniwa masize emshadweni asishade sibuse sibuyele emakhaya siphephile. Kanti uthi isikhathi ephasika sidlala enkulu indima kwezenkolo kanjalo nokuthula. Siyabafisela ukuthi baphephe ezindleleni bafike la beyokhonza khona bakhonze kahle. Siyabakhulekela futhi nathi ukuthi uNkulunkulu ehla bephakathi kwabo bamkhonze uNkulunkulu ekhona phakathi kwabo ukuze beyokwazi ukubona bekuzwe nokusebenza kwakhe ngoba maye phakathi kwabo nabagulayo bayosinda. Ube seqinisekisa ukuqina komthetho emigaqweni. Ngiyawuqinisekisa umphakathi wakithi ukuthi amaphoyisa kamasipala azobe ephumile ecwele zonke izinkalo la kwamasipala eyoqinisekisa ukugcinwa kwemthetho yomgwaqo eyoqinisekisa ukuphepha komphakathi wakithi nokuphepha kwabashayeli. Ezindabeni ze1KZN TV nguAyanda Dube kuseMnambithi. Abenhlangano eyaziwa ngokuthi isililo sabafelokazi bakhala ngokucindezelwa nokuhlukunyezwa ukusuka kuqhamuka emndenini kanye nabuhulumeni ke uqobo. Thokozani Khambolo ngohlalo walenhlangano uthi basungula lenhlangano ngonyaka we2023 ngemuva kokuthola ukuthi kwa10 emthwalo emenyangweni bangaphezulu kwamakhulu amabili abafelokazi futhi bonke bakhala kisililo esinye noma ke sifanayo sokuhlukumezeka ngokushawa kwindiva uthi balande izazi ezobeluleka ngokomqondo nokunye. Abafelokazi ababalelwa emakhulwini amabili bakhala ngokushawa indiva, ukuhlukumezeka kanye nokucindezeleka. Konke lokhu bakusho ngesikhathi inhlangano isililo sabafelokazi bebamba umbuthano lapho bezolulekwa khona ngokomqondo nangokomphefumulo. Usihlalo walenhlangano uthi bayisungule ngonyaka ka2023 endaweni yasemthwalo emenyangweni ngemuva kokubona izingqinamba eziningi ezibhekana nomfelokazi uma sekushona umyeni wakhe. Sibonile ukuthi silimele the way esilimele ngakhona ithemba silahlile. Sibukile thina njengekomidi lalenhlangano ukuthi sitha senzeni into ethile njengoba ngikuthi si more than 200 kodwa kule project esayiqala yokulima sisele su11 kuyona. Kodwa esikubonile ngoba behamavila abanye kodwa sibonile ukuthi ithemba lisiphelele singabafelokazi. Sasesinxusa ke namhlanje naku ukuthi ake sithole abantu abanolwazi olunzulu abazoqala ngokuthi basicounselishe bese kuyabuya le yantu ukuthi nathi sabantu. Eqhuba uthi noma sekufanele bayoclaim izimali zabayini bayacindezeleka. Especially mase kufanele kuyoklainyelwe imali zabayeni bethu. Sithenga elanga sidingida lolo daba kunzima imali kubonakala ukuthi hayi cha
aziphumi futhi sishoniswa ngapha nangapha einkampanini eziningi. Sase sibuka ukuthi ayingeke sithulile sabafelokazi sicindezelekile. Yabo kwaqala kwavuka konke ukuthi sicindezeleke emakhaya emndenini, siphinde sicindezeleke ekuhlaleni, siphinde sicindezeleke emasontweni, siphinde sicindezeleke mase kufanele sithole kokwethu kuhulumeni uqobo. Ilinye ilunga lithi lube intokozo lolusuku lokuzokwakheka ngokomphefumulo. Uthi bengabafelokazi badelelekile emphakathini. Sikhathazekile singabafelokazi endaweni ekuhlaleni nje kwethu, ukungahlonipheki kwethu kuyazwela njengoba sakhile nje sidelelekile, nofuna ukudlula nje ozidakelwe adabule mawuthi uyakhuluma athi akazukukhuluma nomfazi. Kubhlungu lokho kakhulu, kuyasithinta ukudeleleka nje emphakathini, sibalekile. Ube senxusa ukuthi kubuye isithunzi somfelokazi. Nokuthi laba basanabayeni akabangazideleli uma uhlangana nomyeni wakhe ekubingelela kube sengathi senonene senenzene likhulu. Sicela kubuye isithunzi ngomfelokazi, siyacela. Baphinde bazithokozisa ngokudla komphefumulo, izwi kanye nomculo. Lo mbiko beniwethulelo zamando sicele wezindaba ze1KZN TV ngisemthwalumi. Asiphinde sithi shalele etoleni nebeselo siyabuya nezinye izindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZN TV nazo izona ehamba phambili namuhla. Isilo sibhula yokudayiswa kweindawo edukuduku. Amatekisi amabanga amade asemingankomo. Kanti abakwaSomopho bathi inkosi isasesihlalweni. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli ngu-16.87 kuyidola laseMelika, libe ngu-22.89 kupondo waseBrithani, libe ngu-19.54 kwi-euro yase-Europe. Intengo yegolide ngu-$4,713.93 ounce, bese kuthi intengo yokulo ngahluziwe yona ibe ngu-$103.97 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Sebemenyezelo bazodlana kimlala emkhakheni eyahlukene kwezemidlalo emqhudelwaneni KZN Sports Awards yakulo nyaka. Ekhuluma nabezindaba ngesikhathi kwethula lo mqhudelwano eThekwini, ungqongqoshe wezemidlalo kulesifundazwe umuntu omuhle Khawula uthi lo mqhudelwano ukhuthaza ukuzimisela nokuzikhandla kwaba kulo mkhakha. Uzosingatha mhla zili-18 kuMbasa umqhudelwano wezindondo emkhakheni yahlukene kwezemidlalo ama-KZN Sports Awards anonyaka. Lezi ndondo zichazwe njengesiqhakambisa amagalelo abakulo mkhakha. The KZN Sport Awards therefore serve a dual purpose. They honor achievement, but they also inspire aspiration. They send a powerful message to every young athlete in our province that hard work is recognized and that their dreams are valid. We are equally proud that these awards are aligned to the National Sport and Recreation Plan. This ensures that our efforts at a provincial level contribute meaningfully to the broader national agenda of building an active and winning nation. Importantly, the KZN Sport Awards serve as a gateway. Many of our winners will go on to represent KwaZulu-Natal at the National South African Sport Awards later this year. In this way, our province continues to make a significant contribution to the national sporting landscape. Ingamashumi-22 siyonke emkhakha okuzoqhudelana kuyo uhlanganisa ke ukomelisa asebeyizingqwayingqwayi kulo mkhakha, abasubathi, ezekhilikithi, obona ubhutshuzwayo, ithenisi, abaqeqeshi kanye nabanye abaningi ababambe iqhaza kwezemidlalo, ngabanye ke babaqokiwe. Umkhakha obhekwe kakhulu igqwele kwabesifazane kanye nabesilisa abazowina nemoto. In Sportsman of the Year, Hamish Love Moore, Kishev Maharaj, Zakiti Nene Ziyabulala. Sportswoman of the Year, Disability Sector, Aaron Pards, Swimming, David Watts, Golf, and Mhlengi Gwala, Triathlon. Sportswoman of the Year, Nozipho Ntshangase, Netball, Saskia Hockley, Canoeing, Nonkululeko Mlaba, Cricket.
Kuvele ukuthi lezi indondo osekungokweshumi nanye zisingathwa zidlala indima enkulu kwabakulomkhakha. It goes a long way to the athletes. It goes a long way. They may not win the car, may win a trophy, may win a medal. Abaxhasi bathi ke lokhu kuletha isithunzi kwabanqobile. Siyaqonda ukuthi uma uxhasa njengemoto, uma uxhasa ngento enjengemoto, wenza impilo ye-athletes ibe lula. Ifuna ukuyokwenza shopping yayo, ifuna ukuya kuma training facilities, kahle futhi iphinde i-enhance ne-image yokuthi izizwe isisezingeni elithize. Siyazi kahle kamhlophe ukuthi 1 ugqoka kahle ngoba supply ngempahla. 2 ukuba nezinto ezibambekayo ezenza umsebenzi wakho welula. Kwakona ukuperforma kwakho kuyak-enhance. So ke kahle salibonga lethuba lokuthi Izindabeni ze-1 KZN TV kube uNtombi khona Mvubu ngesethekwini. Ake sibheke isimo sezulu esingalindeleka. Ninamba kaMkhumbi Gudluka sibone amagumgedlelo kaMzimba uMntwana nethimba lonke le indaba sithe ixabene. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.